ukuthi umsizi ubhala lencwadi intakandiyana so akude nawe ngizointroduce ngephasini uyazi ukuthi ngizointroducela ngephasini kunjalo mfundisi umsebenzi omuhle lo bazalwane. Now I was going through this book, few things esengiyifundile ngesikhathi kade benginikeza indlela ebhalwe ngayo ibhalwe ngokukhulu ucingo. Ukuzana ngomunye kwabatholo masikhande abavele eNingizimu Afrika nasemazweni angomakhelwane ngenxa yekhono lakhe futhi uzakhele ugazi kubathandi bomculo jikelele ngenxa yokuzithoba nenhlonipho yakhe. UNikhuphuzane akwenzile empilweni nasezuzile emculweni waze wenza nezinto okunganikelekile ukuthi angazenza noma zenziwa umculo osemncane njengaye. Nanxa esephumelele kodwa akayikhohlwa imvelaphi yakhe nabantu abamsizile ukuze afinyelele kuleli zinga akulo emculweni. Ngiyangizofunda kahle. Ngathi ngifunda indaba, Sengiyakhalela ukuthi bokuthuma ngayifunda iqede yonke into. Ngoba uthi nakwevula ukuthi ikakhulukazi ukusiza abantu abasebasha njengaye esikoleni. Ngonyaka olandelayo uSibekezelo wayefulathela endawo yakubo wayeThekwini eyoqhubeka imfundo yakhe ephakeme ngoba zasingekho izikhungo zemfundo ephakeme eGandla naMaphethelo. Nokho-ke akubanga njalo uKhuphuzane waphoqela ukuba asale emakhaya ngesizathu sokuthi yayingekho indlela yokuqhubeka nesifundo ngenxa yokuthi wayengekho umuntu wayezokwazi ukumqhuba. Wayengenalo nolwazi ngemifundaze yezinkampani ezizimele kanjalo noNSFAS. Noma uKhuphuzane wayengabe enaso isifiso sokuba angaqhubeka phambili nemfundo kodwa akakwazanga ukufeza leso sifiso sakhe. Lena akuzange kube yinkinga ebhekene naye yedwa kodwa kwaba kuyinto ejwayelekile ezinganeni zasemakhaya nasemapulazini. Now unikeza usithombe sokuthi uma-ke engafundile yini emenze wala ekhona. So because this book is not only just a book about him but it motivates another person. Iyamkhuthaza umuntu olandelayo ukuthi mina la ngifike khona. Last thing that I would recommend ukuthi ube nekopi yayo ikakhulukazi manithekela lezingane ezifunda koModel C azikwazi ukufundiswa but ziyaphoqa esikoleni ukuthi zisifunde futhi zizosibala njenge-exam. Now umuntu obhale le ncwadi has been writing for newspapers for a very long time. Unendlela yokubeka into ifundeke ngendlela ye-newspaper izwakale kangcono. So you can buy this book and buy it for your child. Uruthi ngizomthengela ukuthi akwazi ukuyifunda, you know, and many other children. Ngiyacela ukuthi nibathengele abazali nawuzobenefitha kuyona ngokuningi. Enye izinto ebaluleke ukuthi you will learn ukuthi thina esikhuthaza abanye abantu sizikhuthaza ngenxa yokufunda abanye abantu abakhuthazela abanye abantu. Kukhona ibandla engeke ngibuke ngalo ku-TV lika Joel Osteen